Yini nkingini? Somebody come and look at this. Uhamba nomalume bakhe Nikhuzani. Niyolobola uma wengane omunye umfana. Meyondla futhi ingozi. Babongana kube ukuthi akondlu babongane umabura uyihlalela lapha esitolo. Hawu webabo. Wena njengoba unezingane ezintathu. Lezi ingane owayezalisa ufuna zigane bani? Siyakhala manje. Umuntu wesilisa ongazele akubo uyena oqhoshayo noma kubo uyena ophimisa lamazwi ukuthi mina ngifuna umuntu wesifazane ongazele ngoba naye akazele. Okay. Sithini isibalo sabantwana ekufanele bakhulele komalume. Zikhala muko manje. Anikhuzani niyomthatha futhi nomvulo nalokho uvucu lakhe lengane. Nizomthatha futhi niyomfaka kulomuzi wakini. Jesus! Yini kwakhuluma thina singalobolile singakaloboli. Asikaqali inyakazo nje ukulobola. Kodwa sikhuluma ngendlalifa. Kodwa wekho amafa eseswalungisile. Ungadidiseki my brother. Akayona lento ocabanga ukuthi uyiyona. Umfuna kanjani umuntu ophelele wena ungaphelele? Leli tshitshi liyobe liyini kuyena umkakho noma wanto osizayo ukuthi ungamthatha ke ube isigqila ke ezobheka ingane angayizali. Cabanga ukuthi lezi ingane uyezithanda njengezakhe noma uyobe zenzisa nje phambi kwamehlo akho. Mina bengithi abantu abanezingane abathanda nebodwa. Ngeke nje ngimqomo umuntu wesilisa ongenangane kunzima kakhulu. Niyawathanda yini amantombazane anezingane? Mina unkosikazi wami oqala kuyoba unkosikazi onengane yentombazane ayizale ngaphandle. Lezi ngqo ezihalelayo khona osekhathele yizwe. Intombazane enengane iright mawukuthi bawengane wafa. Ukhona wathi yena mangase nje kuthiwa abantu besifazane makuthatha imkhonto bakwazwe angaba yena oqala ongababhokota ngemkhonto. Msana usidakelo nini? Akusho nje namhlanje ukuthi ungamthemba umfana. Uyadela kodwa wazi ukuthi wamqome sekuthembiseni lofana onezingane ezintathu komama bahlukene. Umfana nje onengane emzini kaBaba. Ngiyaxolisa. Ukujela nomfana onengane akuyona inkinga. Inkinga iqala masengondli, mase kuthiwa imali yakhe idliwa wena. Tshela mngane wami ungabi nengane mfethu manje mina nje ngiyayisola.